Bazalwane ensindisweni kwenziwa nje. Mangabe usungenile ngomnyango wamukela. Akusafanele uphinde ulindele ukwamukela na next week. Linda bangenayo uphinde bamukele nawe nihambe uhambo lona. Ngoba awukwazi ukwamukela 6 weeks. Kwamukelana nawe. Kwamukelana nawe. Umfundisi wangasho ukuthi uNkosi ikusise ungaphela amandla wofika njalo enkonzweni. Wena into ozoqala ngayo uzoza kumfundisi uzomthetha umfundisi ngiyawucela umthandazo. Bese yakuthetha umfundisi ngolesibili siba nama prayer ama home cells. Bese uyamthetha umfundisi emsebenzini nokubuya late. No, akuyona inkinga umsebenzi ubuya late. But the question is unaso nesidingo. No, angisho lesakho sokungukuthi ukhonzo. Isidingo sokungukuthi lo uyamkholwa ekukhonzisa. Angithi bazalwane angaba sinabo abantu okuthiwa enkonzweni basahleba ukube sonke siyakhonziswa. Angithi ngizoba blessed uThabo mangishumayeze kahle. But uThabo mekwathinta mina la ngizoshiphila. Hey nango. uThabo mangangiqhawulanga ngizomhlola. Yena njalo yazi. Ya unakho lokho. Ya. Unayo futhi mawuthi yambhekisisa umuntu bese uyambuza obese uyabuka kambe wena wam-approacha noThabo yini ledala ukuthi umzalwane wakho ungacabangi ukuthi mhlambe isimo bekusona besingamvumela ukuthi singakwazi ukuthi sibe ndawone engiphethe kube right bese uba nesizathu sokuthi vele amen bazalwane okay lithi iBhayibheli amandla okufa nokuphila asolimini lwethu. Bazalwane ngihamba lolu hambo nje ngoba ngenze ukutsentela le. Amen. Amandla okuphila nawo ukufa kuphi asolimini lobani lwethu. Okusho ukuthi everything oyikhulumayo obheka ukuthi uyikhuluma endaweni yokuphila yini noma ikhuluma endaweni yokufa. Akuphinde bazalwane bobheka ukuthi into oyikhulumayo ngomlomo wakho uyikhuluma endaweni yokuphila yini noma uyikhuluma endaweni yokufa ngoba uNkulunkulu ukubeke ngabomu lento olimini lwethu ukuze nanoma ngathiwa yini eyenzakalayo ekwazi ukuyobheka icebo lakhe ngezinto thina esizisoyo phambi kobuso bakhe ngoba bazalwane umuntu akakwazi ukwahlulelwa izwi engalizwanga izwi noma ngathi umuntu izwi livile wangaphenduka kodwa encwadini yakhe bangasethi uyahamba emhlabeni kobe kubhaliwe ukuthi kunezo walizwa wayenza lukhuni inhliziyo yonke into abajesu abayenzayo bane-plan ne-purpose nomuntu noma ngathi umuntu usebenza izathu kodwa bona bamile bathi izwi lona esizokwahlulela ngalo angithi bazalwane wobheka nje ohamba wathi konke amali bangakini angisho ukuhambe emalini ngizokala ulunguze nje uyothola ngeke uze uthole bazalwane ithuna umuntu mayiqeda ukubekwa ingabekwa isiphambano abantu onke amathuna mayibekwa kuba sengazuthi into wrong isiphambano masingeke ufike kubekwa isiphambano abantu nongamkhonza uJesu omphikayo yeza la ucebo lwethu naso isiphambano sami nawe yes ukuthi uma ngabe nje usushonile wena thiwa nasi lesiphambano by the way angithi izwi lithi izwi lesiphambano libula kubantu bazalwane kwababhubhayo okusho ukuthi noma ubhubhile leli izwi lokula lizobe limkanje ethu nendaba okusho ukuthi uqala nokupheleliswa kwendaba amen bazalwane uqala nokuphelela kwendaba ukuphi kusesiphambanweni noma ungasho ukuthi no mina ngisemncane ngakenzi lutho
ukuthola isiphambano. Nabanye bayakwazi ukulifaka bengotsotsi befaka irosari. Hayi ukuthini khona isiphambano lapho. Amen bazalwane. Kukhona ini? Kukhona isiphambano. uJesu bazalwane ulizibulo labo bonke abaphilayo nabanjani nabafileyo. Futhi uJesu wayithatha ihluthule lezokufa nani neze Hades. Okusho ukuthi nali Hades lila isandla sika Jesu. Okusho ukuthi mawufuna ukuba trusted kumuntu owenzelwa isihoko awuzokwafilela lo owenza isihoko, uzofilela lo owenza isihoko. Yeah. Ukuthi ayofilela labo abangalaleli. Manina zalapha isihoko akusisona sabantu. Eska lokudilo owehliswa la. Angithi sonke siyamazi uSathane. Kodwa abantu abamazi bani uJesu bamphila. Kodwa bayamazi bani uSathane. Wonke umuntu ongamazi uJesu uyakwazi ukukholela ukuthi kunemoya emibi. Eze ofuna amanzi ukuthi eqede ini imoya emibi ekhaya. Kodwa masumtshela ngomoya kaNkulunkulu ophilayo ebusitela into yabelungu. Maningi bazalwane. Ubumnyama nokukhanya akukwazi ukuhlangana. Makuvela ukukhanya ubumnyama kuyabaleka. Yabo njengamanje njengoba ubumnyama akusho ukuthi ukukhanya kusa-exist. Isikhathi sobumnyama. Mangabe kufika isikhathi sokukhanya ubumnyama kuyabona sekuright. Masingacisha lamalamba ubumnyama kuzofika. Akusho ukuthi ukukhanya kuko, kodwa akusho ukuthi thina amalambo senze njani siwacishile. So thina njengoba sithi siyakholwa singabantwana bokukhanya. Akungathi ke wena masuphumile esontweni isibani sakho bese sibeka ngaphansi kwetafula singabakhayisela abanye. Ngoba uyini umntwana wani wokukhanya. Ungasho futhi ukuthi lento yamakholwa ukuthi engawathanda amanye amakholwa angakholwa nawo noma angasonto nawo. Ikhombisa ukuthi iwesihogweni kodwa kuyakhona. Ngoba thina silibandla emabandleni ahlukene. Mayibuya uzobuyela ibandla eliseFaith Mission, eliseFaith the Gap, eliseLuthela, elisesheshi uzobuyela ibandla. Akazobuya ebandleni lami nawe elingcono. Uzobe ezobuyela laba benze ini bazalwane intando yakhe balalela ini izwi. Futhi labo bantu labo abaphila ngomoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele abalalela yena, abenza intando, abahanjiswa ngemigudu efuna uJesu. Ngoba akekho umuntu okuyiplatform njengamanje, kukhona umoya oyingcwele. So umoya oyingcwele mayihamba akahambi yedwa, uhamba nebandla elisa uNkulunkulu. So bangabe kuke kwahamba umoya oyingcwele, woe to us. Esimthunulayo kuzifika lokho. Woe to us. Ngoba mekwahamba akaphumi yedwa. Uphuma nebandla. Secretly. Asikakazombona sonke. Uzoqale nje emelapho. Bese labo abaziwuli. Bese behlangana naye. Bese kuzoba lesikhathi la okuzoba neqesha lokunguthi bonke abamphikayo nabamgwazayo bese beyamubona. Kodwa labo abaziwula manje bazobe sebebekiwe endaweni erayithi okuthiwa semi-safety manje. Okwamanje ibandla alikho safe ngoba umnikazi walo usanxusela. Uma ekwaqeda ukunxusela wehla weme emafini laphakama seliyoba safe. Nalo lizobe lisalindile ukuthi hamba udle lahla kuyoqeda imishini. Okusho ukuthi imishini kaJesu eyokunguthi esinxusela